Kuyintokozo ukukhuluma nawe kama kupastor weNingi Channel New Flick okubalekile nekufanele ukwenze nesicela kwena ukuthi yibake ngumuntu ongumlandeli le channel bese le number uyisemisa ngomlandeli le channel kuphela. So next thing ya 5 ntambama hayi ku WhatsApp. Abantu bayaqhubeka ku WhatsApp ke kuyiphuthu ungaku WhatsApp. Njoba sichaza amaphupho asisho ukuthi abantu abenzele ukwesike sikusho kodwa nesuke sibeke ukuthi le phupho lisho lokhu nalokhu nalokhu bese ke umuntu kwi free will yakhe choose ukuthi ikuphi afuna ukwenza yabona. Uma iphupho likhuluma ngento yesintu wena usindisiwe kusho lento ayikuthinti ngoba yesintu ungayabona kungenzeka uyinto ethinta ukusindiswa kanti wena umuntu olandela isintu kusho le ayikuthinti yabo. So uzothatha lokho wena obone ukuthi kungakusebenzela futhi ukuzwa kangcono. Asenze kanjena undazo ekundazo sikhosanisa ubona baba. Uma ngiphupha ngisesibhedlela ngifaka i-drip kusho ukuthini ngiyabonga. So ini drip i-drip is a drip iloko kufakwayo uma ugula kube nesigujana esinamanzi noma iplastic elinamanzi lamanzi lawa angenela kuwe. It's a drip not icathulo ezika likawo siyahwana. So uma uphupha i-drip number 1 ngokujwayelekile uma uphupha i-drip sikuthale Paulo uma uyifaka noma uyifakile ngoba lokho kusho ukuthi empeleni uma ukuthi uyagula wena kungenzeka unikwa amandla nokuphulukiswa uma ugula ukuthi ukwazi ukululama yabona. Amahubo 41:3 uJehova uyakumphasa ecansini egula wena uyakuguqula ukhukho lwakhe eguleni kwakhe. Isaiah 40:29 nguye omupha oyethile yamandla nako ngenamandla uyandisa isikhwepha. Number 2 kuyenzeka uma uphupha i-drip kuba uphawu oluhluma uyifakile osuke lukhombe empeleni ukuthi noma lusho lokungenelela kaNkulunkulu nokuthi uyelashwa ngokukamoya futhi uzophila uzolulama uzosinda eguleni kwakho yabona. Amahubo 147:3 uyaphilisa abenhliziyo echobezelekileyo ilonda zabo uma uyazibopha. uJeremiah 30:17 ngokuba ke ngiyakubuyisela ukuphila kuwe ngelapha izilonda zakho usho uJehova. Number 3 ngokwesintu uma uphupha i-drip kuba uphawu oluhluma uyifakile olusho ukuthi kungenzeka idalwa zakho bezikwelapha noma zakulapha zikhipha ukufa okukubambile okungenzeka uyakwazi noma awukwazi ngoba kungenzeka ukuthi wena umuntu vele owazi ogulayo njengamanje yabona. So lokhu kugula kuyakhishwa ke lezi dalo noma ke awathi uyagula kodwa kunalokhu kugula okukhona kuwo ongakakuboni wena so ulashwa kukona. Number 4 kwesinye isikhathi uma uphupha i-drip kuba uphawu oluhluma uyifakile olungabe lusho ukuthi ngenzeka kuzodinga kubona nodokotela bakufake le drip ngoba iyona mhlawumbe esuke idingeka kuwe ukuze usinde ekuguleni. Kushuthi lento ingafika ngoba ikhomba ukuthi mhlawumbe wena awusela ngamandla kuze uthola amandla kuze ululame akubona nodokotela azokufaka le drip yabona. Noma unenkinga vele njengamanje edinga yona i-drip. Siyabonga kakhulu besibheka la i-drip not icathulo esika likawo siyahwana but i-drip as in drip from the hospital or clinic. Siyabonga.